Nayo-ke nje nokuthi ngizothi uma ngikhuluma nawe ukhulume. Ngakutshela ngathi uma ngikhuluma ngilinde ngiqede ukukhuluma bese nawe uyabeka ngento ofuna ukuyisho. Angeke ngithi ngiyintombi yakwethu ngikhuluma nawe njengendoda yami. Ngiyakhuluma uyalibeka, ngiyalibeka uyalibeka. Uma ngithi one uyaxhuma wena ungitshengisa ukuthi unginikeza ukuthi untotani yona le. Ngizokushiya ungakholwa mina. Ngizokushiya. Baningi kabi abantu besilisa abangifunayo engizothi mina uma ngikhuluma kulalelwe mina kuphela. Ngakutshela ngathi mina ngicela ubongilalela uma ngikhuluma, angifuni ukuthi uma ngikhuluma bese wena ungena emlomeni. Ngifuna ukuthi uma ngikhuluma Nkosi yami into yami engiyikhuluma ngaleso sikhathi ungilalele ungizwe. Ngingathi uma ngikhuluma ngilibeke ulibeke. Ngakutshela ngathi kuyo yonke into engisuke ngiyisho kuwena ngifuna ungilalela ungaphikisi, ungaphikisi ngisho okukodwa. Semele ngenze njani-ke manje? Ngihlezi ngikukhuza ngento eyodwa, ngihlezi ngikukhuza ngento eyodwa. Lalela wedali. Usukhulumile ke waqeda siyabonga. Sekuyithuba lami ke manje. Uhlezi ungikhuza ngento eyodwa ngiyavuma. Enza njena ke manje my Tofolax. Donsa ke manje lesibhukuza sezinqa zakho uhlale phansi ngoba uzodinga ukuhlala phansi la ulalele kahle. Uyabona ngoba ngiyakuthanda mina. Angizukuthethisa uyezwa ntali. Ngizakutshela nje zikabhoqo. Yimi indoda la, hayi wena. Manje lento oyikhulumayo nje ayinyakazisi lutho la kimi. Yizinqa nje zembuzi lento. Lalela-ke, uma ngithi mina kule mpelasonto angiyizi kuwe ngiyajoja ngiyekhaya, zwana lokho wena wamukele. Ngizakutshela ke mina ngoba ngiwesabi, ngiyazi ukuthi lamandla ocabanga ukuthi unawo ududwa ukuthi ududwa yile mali onayo. Cha lapho ngiyavuma dali, imali yinto onayo futhi nje uyangitotosa shem ngayo. Sengize ngahlonipheka kakhulu nasegengeni kodwa lalela ke my Slavit. Anginendaba nemali yakho mina ngikutshele. Uma nje uzimisele ngokuthi uzosebenzisa imali ukuze ngizakhothama kuwe, hhayi lapho uthengisa itiye elingenashukela sithandwa. Mina angincengi ngisho umlungu ongiholela imali yokudla okondla umndeni wami. Mayikhuluma uthuvi nje ngizamtshela naye ngithi mlungu usukhuluma umkhiqizo wasendlini yangasese ke manje. Lento osuyikhuluma nje ubulongwe benkunzi yenkomo. Uyabona nje dali uma ucabanga ukuthi uzangiphatha khohlwa. Mawujwayele ukubaphatha ngenxa yamandla wemali ichama engakaqondanisi ke la lutho la kunjomane vele uphose ithawula dali futhi fuseka ngampela ke nje manje ngoba vele sowuze wangecasula uxama usugeja umgodi impela ke manje ntombazana uyabona njengoba uthi uzangishiya ngingakholwa Mina-ke ubhebhe kaMthendeka unjomane ongachemi ongancethezi khona manje ngiyakukhulula-ke mina thola ithilakhi izodunusa la ngenhla komjondolo wami ithathe le ngqovungqovu yombhede wakho wama-1000 owangithengela wona nalezi iy'mpahla zokugqoka ngisho nale jezi lebhakabhaka liyigugu impela kimi kodwa fuseke lithathe ithimu yami ngizoqhubeka ngiyisaphothe ngenhliziyo Ngizoyilayisha nalolu cingo lakho lunesithelo sika-Eva lolu angisalifuni. Ngizosala nomobhiseli wami besivele siphathene kahle kabi naye. Ngifuna ungishiye nje ngokuthula mina mhlawumbe ngizakukhuluphala nginokukhuluphala. Angizuphathwa uwena mina ngikutshele. Ngingenalutho nginjena nje ekugcineni ngiyindoda angizulawulwa uwena mina. Ungamane uhambe nemali yakho ngikutshele mina. Wezwa kuthiwa umuntu wesifazane ohlakaniphile uyazakhela indoda. Baqinisile. Kodwa wena uthenga imethilele longo. Akuyona imethilele yokwakha indoda le wenayo wena. Wena wathenga imethilele yokwakha isilwane. Into ezakwenzeka nje siza kubulala lesilwane wena mhla waphumelela ukusakha. Nawungafanga uyothola iziyoyoyo zabafana abanqena ukusebenza. Bazokukhothamela-ke bona ngoba bafuna imali. Ngizalwa indoda-ke mina ngizalwa umfana angizuncenga izimali zamantombazane mina. Ngiyayazi inhlupheko ngizobe ngingaqali ukuhlupheka emva kwakho. Ungithole ngingenalutho mina ngiphila ngijabulile futhi. Mawucabanga ukuthi ngale mali yakho ke usunamandla wokungilawula, hawu kheceleni kwabheseni ke namhlanje. Bizithi laki izoqoqa yonke lento la. Yingakho ungilethela amaphupho amabi nalombhede lo. Unenhliziyo yenyoka wena. Thumela ithaki ithi laki leyo izothatha yonke lento le. Angifuni ukubona wena futhi ungezi la. Usungecasulile.